Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la ukufinyela khona lo mbukiso. Igama lami uVusana bayamazi abaningi kuyo le channel. Namhlanje bafowethu sizokhuluma ngodaba nje ukuthinta ukhuzane. Bafowethu udaba lolo luke la trenda kakhulu. Sibona imoto kakhuzane laphana ey'nkundleni zokuxhumana ibhala ucangwe ya if ngingaqambe manga. Abantu abaningi ke bafowethu sizoqeda amahansi ke laphana ukhuzane bafowethu. Wavele wayibeka indaba nje abasobala uzowasenda ngisho ama-proof laphana ukuthi igama likagogo wakhe. Siyambongela-ke bafowethu nogogo ukuthi umzukulu abone ukuthi igama kubaluleke kakhulu. Singawabhala nje lamagama amanye ey'motweni amagama ethu, kodwa nje unenhlanhla kakhulu ugogo wakhe ukuthi sangaze abhale imoto yakhe alibhale igama likagogo. Kodwa abafana abaningi nje besimanje manje abafana laba basey'ntweni bayazenza izinto ey'fana nalezi, kodwa-ke abantu abaningi ukuthi kushuthi bebangalazi igama likagogo wakhe. Ingakho amahansi kathi sagcwele umhlaba wonke ukuthi imoto kushuthi akuyona eyakhe ukhuzane. Wayibhala igama elingaziwa, wayesecacisa-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi igama likagogo wakhe-ke lelana bafowethu. Sesithi asenze ividiyo-ke nje nathi namhlanje simbongela ugogo kakhuzane ukuthi sithi halala ukuthi abe nemoto, ngoba ukuthenga imoto uyibhala igama kushuthi ekagogo wakhe leyo moto. Ukumthanda ugogo wakhe, mhlampe usukumbonga kwesinye isikhathi ukwenza izinto ey'fana naleziyana. Uma ukuthi mhlawumbe usuke ekukhulisile umzali yabo, into enjalo, waziwa ngumfana kagogo. Njengoba ukhuzane bayazi abantu abaningi ukuthi ukhuliswe uyena ugogo. So izinto ey'fana nalezo-ke sithi asichaze nje udaba olufana naloyo, sithi halala gogo kakhuzane ngemoto yakho laphana. Abayivale abafana imqhatha nabantu ukhuzane le moto. Siyabonga.